Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyenkomo Sovukazi Mvuleni, intokazi eZalwa Mkhize. Namhlanje nginamukela kuhlelo esibiza ngokuthi inkomo kamama. Uhlelo lolu olubaluleke kakhulu ukudlula zona zonke ezinye izinto. Uma ngabe sithi Black Life TV, sisuke sichaza ukuthi sikhuluma ngezinto okay, it's all about impilo yomuntu omnyama. Shiya nje ukuthi uBlack Life wethu uno-Q, but suke siveza ukuthi umuntu omnyama bekhula noma impilo yakhe iba njani. So njengoba sikhuluma ngenkomo kamama la, ezinye zazo ezenzakala empilweni zethu, kodwa ke lokhu kuqondene nabantu besifazane. Zikhona nezithwalo njengoba nazo ukuthi ukhona uKing Sichaka kwimpande zama-Afrika, sikhona ney'nkinga zomndeni njengoba nazo ukuthi ukhona uMamela uNonhlanhla wakaZondi, because sizama ukunitshengisa ukuthi impilo yomuntu omnyama uyiphila kanjani, kusuke kwenzakalani. Angicabangi ukuthi mhlambe kuma-coloured noma kumangisi banempilo ecishe incike kwethu noma efana neyethu. Ingakho sithi asinivezele ukuthi mekuwukuthi akwenzeki kuwena, abanye abantu la eminyango baphila kanjani. So manje sifocuse la emntombini, okufanele ukuthi uma usakubona umntombi bakho uziqhenye, uzigqaje ngabo. And if uyaphuma emntombini bakho kube ukuthi umama wakho udlile inkomo yakhe, kube ukuthi umama wakho ukhokhelekile. So sila sizolungisa zona lezo zinto lezo. Ngeke ngabona i-comment section abantu besilisa bekhala kakhulu ukuthi Stufuza mfethu manje why usivusela amanxeba. No bafethu, angeke ngivusele amanxeba. Inkomo kamama ibalekile, mekuwukuthi uyithathile ikhokhe, because ku-compulsory ngenye i-level. So asihloniphaneni, mekuwuthi nawe uyazazi ukuthi unecala wawona ingane kamama thizeni, awukazi uzumkhokhele umama, awukazi uzumnikeza imfanelo zakhe. Bhukula njengensizwa, uhambe usebenza, ufune imisebenzi, ukwazi ukubeka ukuthi umama akadli ngendodakazi yakhe, ayithwala isikhathi esingango-9 months. Ngiyanithanda kakhulu mina. Okay, namhlanje mvasheli sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani ngengquthu kamama omzalayo. Nginithuka bakithi ngikhuluma isiZulu. Sawubona. Yebo sesinjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngiright nami umabalo? Mangcobo. Mangcobo. Yeah. Oh, all right. Ufuze afulele. So ukhulele kuphi? Mina ngikhulele eJozini. Jozini? Yeah. Amhlabekela ingane? Yeah. Oh, all right. Kuthiwa impande niyikho egcekeni. Is it true? Yes. Hayi simanga. So benjani impilo yakho ekukhuleni kwakho? Mina ngikhule ngakhuliswa abo-aunt bami ngoba abazali bami bashona ngisasemncane. Oh, askisi. So ubhekwe o-aunt? Yeah. Abo dade wabo kababa? Yeah. All right. Besinjani isandla ukuqina kubona? Ayisiqinile isandla, ngifuna ungasho. Bekunakile kakhulu. Yeah, bebanginakile nje. Bethetha futhi. Yikho ukuthi-ke thina-ke noma siyalelwa kodwa siyake siyeqa imithetho esuke ibekiwe. Ayikho ingelo sephila la emhlabeni. Sonke siyawenza amaphutha. Sonke sinaleyo nkani nje yethu esithi mesitsheliwe izinto, futhi nathi sikubona ukubaluleka kwalezo zinto abasuka abazali besifaka endleleni zazo. But uthola ukuthi nje kuyaphumeka nje, kuyaphutshulukeka nje. Nabo futhi abazali bethu batshelwa ngezinto okufanele ezifanele ukuthi bazenze njengomuntu oyimisele ngokuphila impilo ekahle, but nabo baphutshuluka. So ayikho ingelo sephila la emhlabeni. So ungakuthathi ngazi ukuthi uzizwe ufeel bad ukuthi ngiputshulukile. Cha, sonke sidlule, nami nomunye nje ophila la emhlabeni unamaphutha akhe. So ukhule umuntu ohamba entombini noma abazali bebethi intombazane ibheka yona? Ngikhule ngomuntu ohamba entombini ngoba u-aunt wami besho ukuthi-ke intombazane kumele iphathe kahle and ihambe ubuntombi ukuze izokwazi ukuthi-ke angeke uze ngikwazi ukuthi-ke ngivumele umfana enze lento ngoba ngiyazi ukuthi njalo nge-weekend ngiyahlola, njalo nge-weekend ngiyahlola. O-aunt bebesibhekela bona? Yeah. Yo, okay. All right. So ungathi yini oyifundile mawuhamba entombini? Abonomehlo bebenitshela ini? Into engiyifundile ukuthi intombi iphatha kahle, and uma usayintombi into awujoli, awuvumeli umfana ukuthi akutshele ukuthi uyakuthanda. Umzali wakho uzokutshela ukuthi uyakuthanda. Lalela-ke ngiyayifuna-ke le imali.
Sike sibone iy'ntombi ey'ningi, iy'ntombi into ezithi zona ziyintombi into, kodwa zijola. Kufika kanjani lapho mekuwukuthi kanti niyayalelwa ukuthi intombi into ayijoli? Intombi siyalele vele ukuthi asijoli, kodwa-ke thina siyajola ngokwethu. Kodwa-ke Kuyenzeka Nkosi yami. ya kuyenzeka ukuthi ujole. Uma usujolile mhlawumbe umfana akubize endlini. Uma ekubiza endlini, obvious yena umfana usuke afuna ukulala nawe. Kodwa wena angeke uzuyivumele leyo nto. Ethini umfana kuwena ethi uzosoma. Le nto sihlezi sikhuzwa ngayo omama. Bathi-ke ungamvumeli umfana. Kodwa siyakwazi manje bathi ngoba kuyenzeka ukuthi uyakusoma umfana uzogcina usukhulelwa useyintombi. Bese-ke abantu bayamangala ukuthi hawu wakhulelwa ehlola kusho ukuthi omama bahlola into engekho. Hayi bo. Kanti kuyenzeka phela isitho sethu sidalwe ngendlela yokuthi akusona isikhumba esivalekile kanje. Ikhona imbobo noma kuthiwa incanangana but okusala ikhona. Okungenzeka i-sperm siswime size siyongena uthola ukuthi usuyaconceive noma ngabe kuthiwa awuhevanga. So into eyenzakalayo leyo intombi nje into iyakhulelwa mekuwukuthi kade isoma. So wena ngesingawe ngokubuka indlela ubuhle enisuke intombi seyigqoka ubuhlalu sezigida nje zigubha amasiko zikhuliswa, wena ngesingawe uma ngabe kuthiwa kuyohamba isikhathi ubusiseke ngendodakazi uyofisa nayo ukuthi ihambe ey'ntombini noma uyothi intombi izibheka yona? Mina engakusho ukuthi ngathi intombi ibheka yona. Ngoba ngizothi mina-ke ingane yami-ke ayihambi emhlangeni kanti akusuki kuye enhlizweni. Ihamba ngoba ngithe mina ihambe. Into engcono ngizothi-ke mntanami ngizomtshela ngobuhle bokuhamba umhlanga and ngimtshele futhi nangobuhle bokuthi-ke uhlale uyibheke wena. Ngoba uzohamba umhlanga agange akhulelwe omakhelwane laba bheke mina ukuthi hawu umithe kanjani ehlombe. Kusho ukuthi mina ingane yami angiyiyali kahle. Ngiphatha kabi. Yo, kwaze kwanzima mama. So uhamba isikhathi esingakanani-ke entombini? Iminyaka emingaki? Ngaqala ka-grade 4 ukuhamba umhlanga. Ngayeka 2021. Oh, usanda kuyeka. 2021 kade ula eduzanyana nje kungesikhathi singanani. So usuhlangana kuphi-ke nomfana umlisa lo owakona? Ngahlangana naye ka-grade 12. Grade 12. Ngoba vele bese ngihlala emqashweni bese ngikwazi ukuyiphumela. Ufika kanjani usuhlala emqashweni? Uqashweni ekhaya? Angithi bengifunda grade 12. Okay. So bese ngikwazi ukuthi okay-ke ngiyakwazi nami ukushaya ikhona kodwa ekhaya bengingakwazi ukuthi ngithi. Manje mase ngiyiphethe ebusuku ngihlezi ngilele ngedwa sengiyakubona ukuthi hayi sengaphuma ngiyombona. Okay. Yo. And umfana mawumtshela ukuthi wena usakhiwe eminyangweni akakangeni umuntu bemphatha kanjani leyo nto le? Ubethini? Umfana wakwazi ukungilinda kodwa akakwazanga ukungilinda ngize ngifike esigabeni sokuthi ekhaya bazi bangikhulisa. Ngoba ngathandana naye iminyaka emibili kwathi-ke kowesithathu sengifunda grade 12 ngoba nami ngase ngikwazi ukuyiphumela. Waqala lapho-ke. Okay, ngokuvumelana kwenu noma into nje othi namanje awazi ukuthi yenzeka kanjani? Asizange savumelana. Anivumelananga? Kanti kwenzakalani? Yo, angazi ukuthi ngizothi kwenzakalani. Kodwa ngiyakhumbula khona engitshela ukuthi-ke kumele ngiye endlini yakhe, ngahamba ngaye endlini yakhe. Uma ngifika endlini yakhe, washo ukuthi ufuna ukuthi senze. Ngamtshela ukuthi no, mina ngiyahlolwa and ekhaya bayimesele ngokuthi bangenzele umemulo. Okay. Kodwa ngakusasa kwakhona ngavuka ngizwe ukuthi khona into eyenzekile. Ukuthi wenza kanjani ubuhlungu ngaze ngibuzwe, ayikho into engithi ngingayizwa. Kodwa ngiyeza ukuthi no, mase ngisendlini khona into eyenzakele la. Bongekho kuma senses wakho? Bekwenzekeni kanti? Uyaphuza utshwala? Ngiyaphuza. Naphuza ngalobo busuku lobo? Saphuza impela. Kodwa besijwayele vele ukuthi siyaphuza uma sindawonye. Kodwa ukuthi kwenzakalani ngale ya day angazi nami. Mhlambe wenza njani nje ngempela mhlambe waphuza kakhulu? Wangabe sabona ukuthi kwenzakalani? Angazi noma mhlawumbe ngizothi khona into ayifaka utshwaleni noma kwenzakalani ngoba utshwala wayengafiki nabo bukuyibhodlela wayifika nabo bukumakhawu. Sebuvuliwe, sebutheliwe. So uyasola ukuthi mhlambe ngabe khona into ayifaka? Ngiyasola impela.
Okay. So mawuvuka-ke ngakusasa kwenzakalani? Uyezwa umzimba wakho uthi as not make sure akusumzimba engiwaziyo lo. Ngiyezwa, ngiyambuza lapho ukuthi-ke kwenzakaleni ebusuku, ukuthi umfana kwenzakalanga lutho. Ngimtshele ukuthi angizizwa kahle, athi nje akwenzakalanga lutho. I-body language ithini uma ngabe umbuza ukuthi kwenzekeni? Ngiyazizwa ukuthi no, angikho right. No, yena uma umbuka indlela A-react-a ngayo. Yes. Kwakucaca ukuthi umfana yena uyenzile lento, kodwa akafuni ukungitshela ngoba uyazi ukuthi besivumelene ngani mina naye. Kwangiphoqa ukuthi no, ake ngiye eklinikhi ngiyobona ukuthi yini eyenzakalile. Kwenzekeni, u-check. So watholani-ke na ufika eklinikhi? Eklinikhi bangitshela ukuthi-ke wena ulale nomfana. Ngithi mina hayi bo kanjani? Bathi nje ulalile sisi. Kwangiphatha kabi lokho ngoba nami mangimbuza uyakuphika lokho ukuthi akakaze azayenze leyo nto. Manje ngabona ngathi kushuthi sengiphenduka isilimo. Kushuthi lo mfana ade ngangithandi sonke lesikhathi ubedlalela ngami ngoba uyaphika ekubeni ngazi ukuthi bengikuyena izolo. Hayibo. Kwaze kwanzima. So asikho isinyathelo oke wasithatha emva kokuba kade eklinikhi bekutshelile ukuthi ulalile nomfana kodwa wena ngesingawakhumbuli. Wenza kanjani? Into engayenza ngaxoxela umngani wami ukuthi kwenzeke kanje kanje. Wayesithi umngani ngoba usuyile eklinikhi uyacabanga yini ukuthi uyomvulela i-case. Ngithi mina-ke ngoba uyaphika ayikho into engingayenza nami ukuthi vele ngishone emaphoyiseni ukuze azochaza khona ngoba manje uyaphika manje ngathi sengiyisithutha and ngizogcina sengasazi ukuthi mina nga-break over kahle kahle. Okay, so why emaphoyiseni and what happened? Uma sengiye emaphoyiseni bahamba bakuyena ngabakhombisa ukuthi uhlala kephi. Bavele behlala emqashweni bamfica emqashweni wakhe. Hayi umfana bamfica udaka uphelile. Uthi nje akazi lutho uyangiphika kwanami uthi akangazi ngisho engibona wathi nje angikwazi sisi. Hayibo akasakwazi ukusuka nini manje? So waqhubeka kanjani? Mhlawumbe amaphoyisa ngaba amthatha because phela i-rape le kahle kahle. Amthatha amaphoyisa bathi-ke waboshwa. bathi utshwala buzosakhona ngaphakathi ngoba bayambona ukuthi akekho right. Bangibuza-ke nami ukuthi bengithandana kanjani nomuntu onje. Ngithi mina kanje lo muntu angazi nami ukuthi kwenzakaleni kodwa bamthatha bamgcina ngaphakathi. Hayibo. And then waboshwa isikhathi singakanani? Waboshwa 3 months. Yeah. Waphuma-ke uma esephumile. Ukhishwa yini ngoba phela icala le-rape icala serious ngeke ukwazi ukuthi ungahlala iy'nyanga ey'ntathu akukwazi. Mhlambe kwenzekeni? Ukuthi ekhaya kuba vele banemali mangicabanga bezwe ukuthi usengaphakathi mhlambe bahamba-ke baya khona kuwukuthi kuze kube manje angichazele kanga ukuthi waphuma kanjani kodwa yini usephumile. So mase ephumile uke wathola ithuba lokukhulumisana naye noma uye wambona nje ese-free ungazi ukuthi kwenzekeni wangabuyela nakuyena? Ngiye ngaya kuyena ngayoxoxisana naye ngoba ngiyazi ukuthi ekhaya mina siyiphethe kanjani. Kwamele ngigcine sengazi ukuthi isigcino kokwenzakalani ngenkomo kamama. Ngayokhuluma naye wakhombisa ukuyisola. Okay. Uma ekhombisa ukuyisola kodwa uyambona ukuthi usenakho lokho. Kangazi nami ukuthi kuzokwenzakalani. Uma ekhombisa ukuyisola shuthi wavuma ukuthi walala nawe. Uyavuma impela kodwa usenalokho nje. Kodwa uyavuma. So ubudlelwane abuqhubeki? Abusaqhubeki ubudlelwane. Usamthanda kodwa? Nginalo uthando lwakhe. Nginalo. Okay. Izenzo zakhe ayisasho kodwa. So ekhaya-ke ko-anti uye wachaza isimo ukuthi usubophisa umfana ngenxa yokuthi walala nawe udakiwe and awukhumbuli noma wathula nje? Angaze ngize ngisho. Ngoba yonke lento yenzeka sisemqashweni and sesiyiphethe manje. And bazi ukuthi ekhaya wena uziphethe kahle emqashweni. Impela bazi lokho. Yo. So u-anti okubhekile yena i-personality yakhe injani? Alifakwa. Ibuya nawe. Buya nodala. So nje uzomzela nendaba enje uma ubhekile uzokwenzakalani? Uyovele ethi nje angibuye ngizomtshela kahle. Akhulumisana nawe ubuso nobuso. Asikuzame ukumfonela si-check-e ukuthi izomphatha kanjani lento le. But-ke ngiyabonga ukuthi uthathe i-step sokuqala ke uzobhodla and ukusukumele because ubonisa ukuthi kubalulekile kangakanani ukuthi nanoma ngabe kuthiwa uma owakuzala akasekho kodwa abantu abakukhulisile
kufanele bakhokheleke iy'mfanelo zabo ngenxa yokuthi bebekhona empilweni yakho, bekukhulisa, bekugadile. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ukwazi ukusukuma njengesifazane esinomqondo because phela fanele ukhokheleke. Sawubona mama, kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Yeah. Nginomshana wakho la osandodakazi yakho la e-studio. Udinga ukukhulumisana nawe. Bengicela nje ukuthi umuphe isikhathi umlalele. Okay. Ncoma mbele. Hello Aunty njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Yeah. Wamahle lona. Yeah, amahle. Bengifuna Nkosi yami. Angazi ukuthi ngizoyiqala ngaphi Aunty lento. Kodwa bengifuna ukusho ukuthi ke angiseyona intombi. Ayibo. Uyenza kanjani lonto phezu kwemizamo emingaka esengiyizamile? Uyazi ukuthi la ekhaya sibheke wena, uyazi ukuthi ubuyithemba lekhaya. Imizamo yami usuyiphendulile lezi, uyazi ukuthi ngisebenze kanzima kangakanani ukuthi size sifike lesikhona manje. Aunty ngiyaxolisa. And bengiye ngikwazi ukutshela ngiyi-1. Awukwazi ukuthi uxolise, ungicabangelile mina ukusebenza kanzima kwami, ngizama wena ukuthi uphumelele ikusasa lakho. Ngiyazi Aunty. Waze wangiphoxa. Bengayilindeleke lento ongitshela wena njengamanje. Ngiyaxolisa Aunty ukukuphoxa, ngiyazi ngikuphoxile nakubangani bakho nasemphakathini. Esithi lesi sinqumo esenza ukuthi uzukhethele ukuthi unikeze impilo yakho umfana, ukhohlwe mina sengikwenzele kona. Aunty ngiyazi ukuthi ngonile kodwa bengicela ukuxolisa and ekhaya ngiyazi ukuthi akuphuzi utshwala ngangiphuzile. Ayi, yabona-ke le ndaba ingaphezulu kwami, angazi nokuthi mina ngithi ngizoyiqala ngakephi, ungiphoxile. Ngiyaxolisa. Bengihlezi ngikuyala njengalokuthi ubuyithemba kumina, kodwa amathemba ami washabalalisile. Ungiphendula inhlekisa nasemphakathini. Ngizobabukela ubani abantu ngoba bebazi ukuthi uyigugu. Ngaso sonke isikhathi bengihlezi ngikhuluma ngawe ukuthi wena umuntu ozoshintsha isimo sale ekhaya. Mase sewenze kanjena-ke amaphupho asazofezeka kodwa. Ngiyaxolisa Aunty, ngiyathemba ukuthi ngizoshintsha. Cela ungixolele. Ngiyakuzwa ngani yami. Yebo. Aunty? Yebo. Ngiyacabanga ukuthi uzodinga ukuchazeleka ngokuthi iy'mfanelo zakho njengomuntu okhulise undodakazi lo ukuthi uzoyithola nini. So ngiyacela nje ungibambele kancane umlisa simfake la kwi-call. Okay. Ngiyabonga. Hello? Bhuti kunjani? Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Yeah. Kunosisi enginaye la e-studio udinga ukukhulumisana nawe. Bengicela nje ukuthi umlalele. Bani yena loyo? Uzoyizwa ivoice yakhe. Bengicela nje umlalele. Okay. Wandile njani? Ngiyaphila njalo. Ngiyaphila nami. Ngiyacabanga ukuthi uyazi uzokhuluma nobani. Awukhumbuze mhlawumbe iphimba ngisalikhumbula baningi abantu la nyama. Hawu, uyisho kanjani leyo nto? Ukhuluma no-Amahle. Ngiyakhumbula. Ngiyabona. Okay. Bengifuna ukukwazisa la ukuthi-ke kwamele ukhokhe inkomo kama uma sengimazisile. Imali mina. Kumele ngenze
Kumele uyokhokha ekhaya. Ayi. Ashwini. Hawu. Ngoba kwenze njalo. Awuqhubeke ngilalela. Akithi uyazi ukuthi uma uthatha ubutombi bomuntu kumele uye ekhaya kubo uyokhipha inkomo. Zonke iy'mfanelo uzozwa khona ukuthi kumele wenze njani. Ngikho-ke imfanelo zani ngami. Hawu. Kusho ukuthi ngiyasangana mina. Angithi wathatha ubutombi bami wena. Mani. Angithi umuntu okhokha inkomo kamama umuntu osuke ethatha inkomo kamama vele ngempela. Hawu awuyithathanga yini? Ukuthi uyadlala wena. Hayibo. Ukuthi uyadlala. Angikaze ngihlangane nenkomo kamama wakho. Hayibo Wandile mina lona nje. Manje ngifaka lokukhandile ukuthi ngathatha umfana. Uyabona into eyenza ukuthi ngikubophe yiyo le nasemaphoyiseni wafika wazenza kanje. Yingakho ngakubopha namanje usayiqhubha leyo nto ufuna ngenze njani ngikuphinde futhi. Man, uyayizwa lento ekhulumayo. Ngiyayizwa. Uyayizwa lento, uyazizwa ukuthi manje unekhono ngowakwenza. Hayi. Awusho wena uyazilalela before ukhuluma kakhulu yazi into manje ukuhlungu kubosha nokwazi mina sengibuya khona phakathi ukuqala kuboshakala ikusasa lami la Bese kuyangitshela ukuthi wawuboshelwane nkathi uboshiwe. Angiboshelwe wona ukuthi uyabona lalela izinto zakho lalela la. Angikhona ukuthi ngimane ngihambe ngikhokha kimi mina ngikhokhele into. Ngitshela ukuthi uanti ukhona uyikhona. Lalela njalo yonke lento oyikhulumayo uanti ukhona la ukulalele njengoba wenza njena nje. Ukulalele. Ulalele uzakuba manga manje yazi. Yazizwa ukuthi uqhuba manga. Ngiqhuba manga kanjani? Mina okay ngikubuza ukuthi wena wawuyelana ejele. Ngichazeleke ngoba manje sengiqhuba manga. Wawuboshelweni? Manje ngokuvele ngenza kanje. Ngingakho sizongitholela seseyikudawini engingazani engahlangene nazo. Uzohlangana ke nazo ngoba uyathanda ukuzenza isilima manginawe. Angithi bengeke ngize ngifonele vele ngingedwa oba vele uyagoqana ubuzongigoqa ingakho ngize la ngoba ngifuna usizo vele. Lalela. Wazi ukuthi uma uthi wena lalela la ulalisa noanti kunoanti la. So yazi ukuthi vele ukuthi yazi yenze yabo. Kodwa manje wena isinqumo wasithatha angazi ukuthi kahle ngisikhipha na kuwena ngoba yazi mina nawe ngangithi siyahlekisana kuphela nje ngoba nawe ungigobhe ungafuni ukuthi ngikeke nakho yabo. So kwathi ngigobhe simuthi yabo ngishaya nami izinto zami. Hayi ukuthi mhlambe ngokwehloso yami lalela la wena engithi wonqali nazo asinanywana mina nawe. Angithi manje ke iphuthala lithi angithi ungafuni ukunginika. Angithi ekugcineni kwakhona wakwenza lokho kumele uyokhokha ngoba ukwenzile. Awu ngiyami ngokhokha ubele ngibhandi impilo 3 months ngitshele for wena. Angithi wawuphika nje mina ngakubuza before ngiye clinic mina ngangeke ngize ngiye clinic ngoba ngakubuza ukuthi kwenzakaleni angizizwa kahle wathi wena ke yakwenzakala ngalutho okay ngaye clinic. Ngiyakutshela clinic bangitshela ukuthi nokuthi wena wenza lento ade uqala ukuyenza njengamanje. Ulokhu uphika ngizothini mina? Amahle. Ma. Uyamahle. Anti. Ngicela ukuthi ngikhulume naye uAndile. Yeah. Hello. Hello. Yeah. Unjani? Njalo. Ngiyaphila nami. Ngiyazwa lokuphendazisana ngenkulumo laba nami iyodakise ngifisa ukuthi ungenzeni yona. Ukuthi kwenzakalani uwena umuntu owaziyo. Ngicela ukuthi mina ngibonane nabazali bakho ngizokwenza usuku ngikwazi ukuthi sizofika ngizofuna imfanelo zami. Manje ngicela manje ngicela usize mama. Ngicela usize lento singayisi bazali bami ngiyacela. Angikwazi ukuthi ngingangayisa kubazali bakho mina ngisebenze kanzima ngikhulisa lengane. Mase sekundena uthi futhi uthi wena awazi kanjani?
yazi ngicela ukuthi ngikutshele iqiniso kahle kahle la ukuthi kuyenzakalani. Pheze mhlawumbe uzoyiqonda ukuthi ngingafuni ifike kubazali bami. Ngikulalela mfana. Nami ngase ngidlale khona ukuthatheka. Isimo sasesingikhombile. First isikhathi singahleka sondelana engathi uzodedelela yonke into engathi izohamba kahle. Kodwa manje ngagcina nami yabo sekade ngizama lento engafuni nayo. Engafuni ukuthi siyenze lento yabo ngase nami ngicela sengenze ingcola seniyizabo ngoba sasithola ithuba nathi esikoleni yabo. Njengoba vele into zethu la grade 12 yabo sinesikhathi sokuthi sithole amalanga free yabo. Manje ngambiza wavuma mayifika endlini kwayimina nabangani bakhe yabo kwamnandi siphuza. Manje into eyenzeka ke lapha ey'phuzweni zethu esasiyiphuza ngagcina sengimfakele into njengekho kahle yabo. Ya ngenxa yabangani nami abangipusha ukuthi nami ukuthela ngathi sithi isikhathi edlala ngemizwa yami ngase ngiyenza lento ngifakela lento ayinaye wasizizwa naye ngifuna kanjalo sagcina sesiphuma sobabili wonke umuntu oyekhona ufakazi ke bese sonke mina naye sihleka kumnandi akaze ngiyakuzwa okukhulumayo kodwa angizwisisi kahle. Kodwa manje angizwisisi kahle okwamanje nje angizwa. Ukubuhlungu ukuthi nje yena yabona ongithatha ke manje wasiyangibopha. Ngithi ayazi bonke ukuthi ngimphumejele. Ngiyakwazi lokho ekubophisa ukuthi wena uyakuthi uwasasintombi bathi. Mama lo muntu bengafiki intombi lo. Hawu, Wandile. Ubengasiyi intombi umuntu kade ehamba emhlabeni. Hayi Wandile, usaqhubeka futhi nalezi zinto zakho. Musukusho kanjalo. Uma bengayona intombi ubungibekezeleleni isikhathi eside kangaka. Kodwa yazi ngayenza kanje lento ngicela ukuthi ungaze uyilethe kubazali bami lento naleyo. Yebo ukuthi into modwa phela nami ngoba ngangishasha yini yabo mhlambe iqala yonke lento bengazi ukuthi mhlawumbe yabo intombi lenzenzana nami ngiyimangala lento. Kodwa ukubuhlungu ukuthi sengibhandile ngingabhandi into inyanga ezi-3. Angithi wawenza yona lento oyenzayo njengamanje ingakho mina ngakhetha ukuthi ngikubophise ukuze kuzophuma neqiniso. Yazi inkinga yakho ukuthi ekuthenini awazi ukubuhlungu odlule kubona lapha phakathi. Abukho ubuhlungu odlule kubona ngaphandle kokuthi uvume iqiniso. Uyeke ubuqili. Indaba ungafuni ngizwe. Ungakhokha kanjani inkomo kama wakho ubengile ngebhandi intilo ngihlale ekhindini lapha ngihlale ezinye insizwe. Kodwa ke isigcino komele uyikhokhe. Kanti awuneli yini ufuna inhliziyo yami ngahle kahle. Isigcino kumele uyikhokhe. Awukube nobuntu. Ubuntu wena wenza ubuntu kulento wayenza. Ukuthi ngivuke ngingazi ukuthi kwenzakaleni. Kodwa ke ngabhandile kanti ngangenzani lapha angajezeli izono zami amacala wami izinto zami ezinzima. Wawujezela ukuthi uyisigebengu uyaphika. Wawujezela lokho. Ukuthi wawujezela ukuthi awungeke uzukhokha uzokhokha ke njengamanje. Wena yeka manga uvume. Ngiyazi ukuthi ngiyadlala abangani akuthi ngokwenhloso yami nawe uyakwazi lokho. Kodwa manje wasuyakubophisa ungakhulumanga nami wangegceka emuva wahamba amaklinikhi nani. Yini engangizoyikhuluma nawe uphika? Kwakunzima ukuthi ngingavuma nje yilento. Angazi. Kangekho lula yonke into yayinzima ukuthi ngiyenze ngoba konke okwenzeka nami ngangasiyo inhloso yami. Manje ke ngicaka manje ukuthi khokha kanjani manje ngama wakho kubeni sengibhandintile isikhathi esingaka ngihlele ekhindini. Yabazi ukuhluka bezibona uyazi ukuthi sekushabalele kusasa nami ngina lapha. Bhuti unjani akalaleli. Sengizwile usitufuza manje. Sengizwile ukuthi ukhonzile ukuphika kuyinto zakho. But uyacabanga ukuthi nawe usazozala amadodakazi. Uyoba happy wena ungayithola imfanelo zakho. Emadodakazi nakho wazela. Wawakhulisa. Hawu.
Okay, I think akafuni nanhlobo ukukhuluma. So, sizoyenza njani lento? Angazi ngoba bengithi ngize lana bengithemba ukuthi mhlampe uzovuma. Ngoba uma ngiya kuyena ungithatha ngibekele ngisele bengithi nje namuhla uzovuma nakanjani. Namanje kodwa usabaleka. Nangu usichazile isitori ukuthi kwenzakalani. And u-anti ubesakhona ukuyikhola. And kubuhlungu kakhulu ukuthi u-anti avesana aphume kwi-call engakasho ubhuti wabantu ukuthi uzokhokha nini. So ngoba u-anti useyazi, I think kulungile mhlawumbe ukuthi ningasuka niye kubo. Ngoba shuthi usabasaba abazali bakhe ngoba ukade emncenga u-anti ukuthi ayingafiki kubazali bakhe lento. So I think indlela engcono ukuthi ningahamba niye kubazali bakhe. Mase kufike kubona ke lapha angiboni ukuthi usangadoja because abazali bakhe. Ngiyakuzwa sis. But asikisi ngiyazi ukuthi uphathekile kabuhlungu kodwa ngoba usevumile ukuthi wakudraga qala. So izono zakho uyazazi. Akasithembe ukuthi uzokwenza okufanele mekuthi nina niyahamba nemndenini wakhe kubazali bakhe. Sithembisela inhlanhla. Ngiyabonga sis. Mbuke lapha ekhaya kwazi kwanzima Nkosi yami. Uzoza ku-part 2 kungesikhathi esingakanani khona sontshengisa ukuthi kwagcina kwenzekeni masisuka la. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Bafowethu, mekuthi izingane zabantu nizonile. Sukumani nihambe nemsebenzini mekuthi anamali, nizama amatoho nisebenze nikwazi ukuthi nikhokhe okuyimfanelo zabazali. Mekuthi nithathe isolabo mekuthi nithathe izinkomo zabantwana babo. So ngiyanicela ukuthi niziphatheni kahle ngalokho nilisana nabazali mekuthi akuphumelelanga obenivumelene nina noba u2 nomntwana abazali badinga ukukhokhelwa bona. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.